Ngoba okubalulekile iqiniso. Ngoba sithi singabathanda bese sithi sibathanda ngothando lweqiniso kwalona uthando singaluqondi. Ngoba sonke sithi ngiyakuthanda kepha singazi ukuthi inhliziyo zethu izoyithola indawo lapho eziya khona. Ngoba kunezinto ezibalulekile ezishiya isifundo empilweni yakho. Ngoba kubalulekile ukuthi ube neqiniso kothandiwe wakho ngoba ayikho into ejabulisa umuntu wesifazane njengeqiniso. Ngoba uthando neqiniso usho wodwa kwaphela iqiniso kuphela nothando. Ngoba nithi niyabathanda bese nibaphula inhliziyo kalula kanjalo nje. Ngoba intombi ishela ngamanga ithandwe ngeqiniso. Kepha bafethu niyaphambanisa nibashela nize niqinisekise ngothando lweqiniso bese nibathanda ngamanga. Ngoba uma ukwazi ukukhohlisa umuntu okuthandayo kuyacaca ukuthi kunifanele kubizwa ngamagama. Ngoba phela nina namasela nifike kuvaliwe nigqekeze nibaleke niphule nalokho enithanda ngayo bese nithi niyaxolisa. Ngoba iqiniso isisekelo sothando lababili abathandana ngeqiniso. Nhlanzeko the poetry.